uqapheke akekho ngekho sicela ulungise ifoni yakho noma uphethe alikhathela usikaze nje uthi ngikuba bangena ama-artist ethu ake siwabona ama-artist ethu zonke ake siwabona wonke ama-artist we-gospel asijabulisayo nizobona nabantu enihlale nibabona kuma-TV abangena abazile ukuzocula kwamanje asingene sonke khona abantwana bakaNkulunkulu khona omama bezulu osisi bezulu nabo khona nabo chama khona all things are possible. All things are possible. Ithi konke kuyenzeka. So ukhuluma ngaleyo nto right now for 4 minutes bese ngidedela the man of the house. Ngizofuna nje ozongithiphisa emva ka 5 minutes uma umthule ese-ready. Cela isandla sakho nje usisibeke phezulu uma ufuna ukuphumelela. Sizongcwaba inyembezo eyikhalile abantu bengaboni. Umthula ngithi sizongcwaba tears abantu bangakubona umuhle bafisa ukufana nawe kanti uyakhala ukuthi kuba bayazi. Sizoqeda lento ukuthi ujabule eminyango kanti uyabikelwa uma uye endlini. Sothi uNkulunkulu akakhumbule wena, akhumbule umyeni wakho, ubaba wakho, uma wakho, akhumbule iy'ngane zakho. Akabusise uJehova uphuma akubusise ungena. Konke obekakubona isandla uNkulunkulu akakubusise. Wena uyokhala njalo kanti wawenzeni Nkosini? Ake sifike isikhathi sakho right now. So mawufuna ukurevenge, the godly revenge. Mawufuna the holy revenge kubantu abakulahlile nabantu abakulaxazile nabantu abakushayile. Musukulwa. Musukusenda ama-SMS. Manginomuntu okuhlukumezile miyeka wine, miyeka enzeni? Miyeka uClever kushuka. Kunezimo ozoyinqoba ngoba ungalwanga. Khona uzohlula kuzona ngoba uyala. uClever akalast. Lo muntu okukhalisile akazushawa wena. Kodwa uzoshawa la eyakhona. Ngoba lento ayenze kuwena uzoyenza nala iyakhona. Kanti uzophethe abangaphetheke. Ngoba ithi ngaqaba ithambo bese iyajoyela. Kuney'ngelosi ey'khongozela iy'nyembezi zabantu. Iy'nyembezi zakho seziyagcwala kujeke wezulu. So-submithwe Enkosini right now. Thina siyazi no pain, no gain. No peace, no honey. No labor pains, no baby. No wilderness, no Madiba. No cross, no Christ. No buhlungu obuswile buzozala into ethile. For 1 day sengibeda mangithi all things are possible. Thobahlangana izihlahla eziwu-3 zaba ne-meeting. There was a meeting where kwakukhona izihlahla ezintathu ziyaxoxa. Ngifuna i-lockdown mayiphele. uNkulunkulu akufulela iminyaka. Ngiyayikholwa into engishoyo. Musukuyibuka wena kodwa buka bani? Ishoba ubuka bani? Ungakholwa wena kodwa kholwa bani? Zahlangana izihlahla eziwu-3 sesisodwa. Ngifuna before ngife. Angifuni ngifuna mangifa before ngife. Ngami bakhe umkhumbi nesikemba. Asingeke sikhitshelwe osonto nodlamini nomkhizi. Ngifuna sikhitshelwe abantu abazoyeka sumhlaba. Mina sasho isihlahla sathi mina ngifuna kwakhiwa isikemba noma umkhumbi. Ozokhitshelwa abantu ekuzoxoxa ngabo umhlaba wonke. Sathi sesibili mina ngifuna ukuba yibhokisi
kwakhiwa ibhokisi box, a treasure box. La kuzohlala khona amathemo, kuhlala amagolide, kuhlala amagugu, kuhlala impela. Sasukume sesithathu sathi ngithi ngiyakhuluma nithule. Mina ngifuna kwakhiwe elaga, istepisi ngami. Esizosuka emhlabeni siyothinta phezulu ezulwini. Wonke umuntu noma kuthiwa uyisiphigi umthakathi wonile ozonyathela mina ngibone uNkulunkulu. Sathi singakaqedi lesihlahla kwafika ibhuni elalinoboya ezandleni yamabhuni apartheid ayethi mebuka isikhathi aphephethe uboya athi ake shaya umkhulu izandla ake sifile umkhulu izandla the man of the house engeke singaphambili umkhulu izandla ngili right now ngoba ngizotethela umkhulu right now kuthiwa kwadlula ibhunu liphethe umshini ihlahla kade njalo yithandazela ukuthi sibe nento ngithi ibhunu lasika sagudwa ihlahla kosemzawa ngoba nawe before kuphumelela into zakho khona ezokuhlukumeza kuthiwe egcineni kwabonakala isihlahla esodwa kwakhiwa isikepa umphumtela lapho sikhontrole kancane kwabonakala kwakhiwa isikepa umphumela ekusonakala khona uthe encwadini kaMatthew nekaMark iwona lo mkhumbi lesikepe sasimi oJohn sasimo Andrea sasimo Peter umuntu esethi follow me ngizonenza abafundi bami kwafezeka umthandazo wesihlahla ukuthi ophethe babemi phezulu kwaleso sikepe bedoba vele isihlahla sasishiya sathi ngifuna ukuba isikepe esisoma abantu ezokhulwa ngabe umhlaba wonke lona lo munye waba nebhadike lesi sisihlahla kwakhiwa ibhokisi sona le bhokisi sabekwa la kuneyinkomo khona ekudla khona inkomo zadla utshani kule bhokisi yakhumbula lalithandazeleni kuthi akube khona igolide nengcebo phakathi Nkosi yami inkomo zakakela la namahasha adlela kule bhokisi kodwa kuyasolakala ukuthi mhlazana uMaria ekhulele emkhombeni weinkomo ezozala uJesu umntwana esezele wathathwa wafakwa kuleli bhokisi yaphumelela itreasure yangena ebhokisini ngoba noma kade sekunobulongo kodwa uNkulunkulu akanandaba kwenzakaleni kuwena iphupho lakho onalo uNkulunkulu uzoliphumelelisa kuyasolakala ke ukuthi kulesinye isihlahla esathi sona sifuna ukuba istepisi mhlazana uJesu ebethelwe esiphambanweni engathi umuthi ekwabethelwa ngawo ekwakhiwa ngawo isiphambano icross kwaba yileso sihlahla ukuthi lona loyo oyokholwa uye ilona loyo oyobambelele emnqamlezweni noma thuna ezona engakanani right now I'm about ukubiza the man of the house umkhulu ezosibusisa just to bless us ngifuna bless ama-artist lawa la sothandazela into eyi-1 ukuthi inkosi bavulela iminyango sebehlala isikhathi eside bengasebenzi bengenzi lutho azile ukufakwathi into enkulu ningivulela iminyango nje kathanda sizothandazela into eyi-1 ama-artist ithandwa sethu lezeya obhuti bethu abafowethu laba bala sizothandazela into eyi-1 sebehlala isikhathi eside and kubuhlungu ukuduma ngoba ukwazi nokuqala ama-food parcel mina ngingalandi i-food parcel kaJay Mlazi ayilanda ngesitayela mina ngiyamotivate ukhosini hayi manje othusonto lenda ama-food parcel ngayibona hayi ngathi ngiyaqalaza iBriano zashikele mikele mayinceki zathi samile awabona ngathi kuzophume indabeni kuthiwa sezamanje obaziwa ngesokuqhuquzela imotivation kulayini wama-food parcel ayishanga ngqo ngoba mawudumile ufaka ukuthenga upetrol ka-50 rand uyaqalaza bazothina abantu wena ungcono wenza noma yini iy'ngane zethu kosisi bethu laba ngicela umkhulu sike silule izandla zethu phezulu basathi the man of the house cela sike sishaya izandla the man of the house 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 ayashaya izandla izandla enkulu izandla enkulu the man of the house izandla enkulu Bafethu nathi asimthandazele usathana akayithandi lento uNkulunkulu ayenza ngayo ukuba uselfish bezobiza izinyanga zakubo kuphela amen zodwa biza izinyanga mhlawumbe besebiza nezayoni nezangoma eyisondele athi ninemsindisiwa ngindengi
nina kubumnandi akimdiki siyayijabulela ke into nje ukuthi uNkulunkulu mephakamisa umuntu kube khona abantu bakubo abakhumbulayo lento yenzayo akazi ubenefita lutho kodwa uthintekile ebona abafowethu begijinyiswa emgodeni uthintekile ebona abafowethu bengenalutho uma kubusiswa ama-artist nawe kutholeke isibusiso sakho ake sishaye izandla enkulu Dumani andumezizwe nesitata somndebe nondela fuba ejomejo masona fata isiyo zamadoda ibomvu nina basethethe nibasenyimbane lokho kwasikazi kabayidala manzi sishilani ndaba zithetha ini ndaba zithetha ini zithetha ini ndaba zithetha ini asingene kuseni kwishow sithini akunezwa neli sithini Nimbonile usibuthi again. Usehambile uyabuya kodwa manje akithi. Okokuqala ngithanda ukunibonga okokuqala nje. Nginibonga for listening kwishow yami ngathi ekseni kwiVuma FM. Okwesibili guys lithi iBhayibheli sengibiziwe ngibizelwe. Angithi nje kanjalo. Sengibiziwe ngibizelwe. Sengibiziwe ngibizelweni namhlanje the reason we are here. Ngibone begijima ngithi niyakhumbula umshunqisi wabaleka ngamthinta ngathi hayi umshunqisi ngeke ugijime kakhulu udeserve prayer enzima kakhulu angithi oqala kufanele sibasupport abaculi bethu mina ke ungaphatheka kabi akekho umuntu engamthandi ngithanda inkabi leyo kuthiwa izongibulala ngithanda umuntu ofebayo ngithanda umuntu odlisango odlutshwala ngiyamthanda ngiphinde ngikuthenge futhi angithi nezwe bonke abantu ngibathanda bonke nabakamaskandi ngiyabathanda as long nginike respect ngiyakuthanda ngithanda ngothando lwalaba ngithi right kusazoba mnandi into engizoyicela kunini yodwa kunomunye ozoyibuza ukuthi namhlanje kwenzakalani right namhlanje into ezoyenzeka sinaye uDladla Mshunqisi sino DJ Happy Girl sengishobe entertainment nabo sinotha bayamaza abaningi angithi ngizobadedela benza into abayifuna ukuyenza uma kufanele kushaya amavosho kushone phansi nizoshona phansi angithi niyakwazi ukushaya amavosho ake sibone ngapha amavosho bahlulekile ngalana amavosho bahluleka ngalana amavosho nazonke bawinile labangana kodwa sizobona ukuthi ubani ozoshaya ivosho ngoba kuzongena umshunqisi anishayisa amavosho angithi kodwa before bangene sinaye futhi umama uLusanda spiritual group nyamaza ngithi ukhona uLusanda uphakathi namhlanje umama uLusanda all the way from Eastern Cape naye uthi lo mthandazo ngeke umphuthe and then sinaye uDumi Mkokstad ukhona naye namhlanje sinaye uJumbo usomjujuju angithi othi singenise ebese sibanaye uMelusi nimbonile ngithi uZondo nimbonile futhi angithi right sinayo uThina Zungu angithi right sizothi into yokuqala izoyenza ngizobabiza bonke uma ngibabiza bonke abazili kuzoperform okwamanje bazongena abalayini bonke bathatha isibusiso sami ngoba phela into ebalekile ukuthi ngibabusise angithi ngifuna uNkulunkulu ababusise uma kuvula ikhanda aqashwe all over. I'm here to give them the blessing. And then nana ngiyacela ukuthi while ngibathandazela nani niphakamise izandla sibathandazela ngithi njengamanje soshaya izandla ezinkulu kakhulu sibamukele sibashutheni keep it on yakubashuthe ama-artist wonke ngiyacela ngene azimayani bonke bagibele stage beze bonke stage bazothatha asishayeni izandla ezinkulu
gift Beshu. Kabelele nje kancane Beshu. 2 minutes nje. Siyabathandazela ngithi. We are praying for them. Angithi. Siyabathandazela Jacob Blue. Uma i-lockdown iphela nabantu baya phezulu. Ababi kodwa uNkulunkulu uyababusisa. uNkulunkulu uyababusisa kakhulu ngento abayenzile namhlanje. Siyabathandazela namhlanje. Ubaba siyabonga. Entertainment yandika sizothandaza siyajula kakhulu ngiyacela masithandaza sonke kodwa mawuthandaza ungathandazeli inkinga zakho ngoba inkinga zakho sihlala sithandazela every day but today kula siconsider abantu. Let's focus on our artists. Ngiyezwa ngiyacela sithandazele imindeni yabo. Just imagine ibe kuwena since from April ungaqashwa up until now uzosurvive kanjani. Namhlanje ngiyacela sibathandazele babegameni lamandla. Oh yes Lord. Jesus. Namhlanje ngikhulekela Jesus. angeke banibingelela ngithi bonke ngoba nibabona la azongena stage one by one kusezoshuka angithi uzoyenzani abani sithi masikele siyuthi usazoyenzeka kanjalo ke into engiyifunayo i-respect angithi maybe ekhuluma la akufanele wena uyakhuluma i-respect and number 2 uma ngena stage angifuni ukubona senigumela la stage angithi into yethu siyabehave kahle siyabahlonipha angithi ngiyacela sibahloniphe into enkulu ezokwenza ukuthi i-artist ikukhonze nawe ukuthi ulihloniphe awuzolinika indakalo finish and babalekile ibona benza South Africa beyithela abantu ngokuba nibabona bela ibona basirepresenta ngisho kwamanye amazwe e-TV mabevela ba represent iKZN angithi ake nibatshele ukuthi siyathanda ama-artist asiphi
uthi siyabonga kakhulu.